ngisho kuwe ngoba wena bayade Nginibingelele ababukeli beCwecwe Media ulungelo lo owaziwa kakhulu ngomsholozi ngikwashobede la isikhona nanangu sisi wami la uwelile ngifisa ukuthi sisi wami ubingelela ababukeli beCwecwe usazise ukuthi kungani sila ekhaya kwashobede namhlanje. Ngiyanibingelela ababukeli beCwecwe production sila kwashobede namhlanje sibungaza usuku luka mama wala ekhaya ugogo weingane zethu obehlanganisa iminyaka ewu60 ngoSeptember 6 so namhlanje sihlangene ngaye sibungaza usuku lwakhe lokuzalwa. Alright awusiyabonga sisi mhlambe ukutshela nje umuntu obukele njengamanje ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umuntu mase kukhulile kufika isikhathi sokuthi abungazelwe usuku olunjengalolo ngoba khona abakhula abasebekhulile nabanye abangasiboni isidingo sokwenza umcimbi onjengalo. Engakusho nje thina sikubone kubalekile ukubungaza usuku lika mama ngokubona isimo sakhe sempilo umama ubenokugula nje ngisho nje ngithi nje okokuqala nje esacishe samsola kukho wake waginqika nebhasi sambona uNkulunkulu emvusa waphila kwathi ngo2013 ehlalele nje eyithungela umuntu obeyithungela washawa istroke nje wahlala phansi sambona sakwazi ukusukuma wamuntu nje oqeqwayo esinohlangothi lakhe lingasasebenzi kodwa uNkulunkulu futhi waphinda wamvusa ethi mayesha ethi yena uyothi mhlahlangisa u60 years ehamba eyobhalisa impesheni so sikubuka sithi hey mama kazofika simbone ngesimo sakhe kodwa namhlanje uthe wawuhlanganisa u60 years sabona kubalekile ukuthi sibonge nje kuba uNkulunkulu ngokusipha nje ngoba ama chance ukuthi impilo yakhe ibe ncikancika sikubonile kodwa waze wawuricha lo 60 years namhlanje sathi ke ake silibongaze usuku lakhe lokuzalwa. Wow ngiyathokoza indlela ochaza ngayo kuyacaca ukuthi usuku namhlanje kubaluleke kakhulukazi kuwena indlela engikuzo uchaza ngakhona. This day is so important kuwena. Ngifisa ukuthi udlulisa amazwi okubonga emndenini ngoba ngicabanga ukuthi bungawedwa uhlela lomcimbi. Udlulisa amazwi okubonga emndenini uwonkana ihlobo nabangani kubo bonke ababe ingcenye yokuthi lo mcimbi ube impumelelo. Ngithanda ukubonga kakhulu nje ngiqale ke ihambeli zethu ezisihambele zayihlonipha invitation yethu masithi sicela ukuba nabo sibonge bonke ke yonke nje into ekhona isystem abahlobo abakwethu abathe sahlanganisa imali ukuze lo mcimbi ube impumelelo ngithi nje kwande bosithathu bompa ngazitha. Siyabonga Mkhosi. Uzwileke bekuyena usisila uwelile wakhona la ekhaya kwaShobede wazwila amazwi akhe uyibongela umcimbi onjengalo is so important is so grateful ukuthi abazali ubabonge besaphila abazali babongwa besaphila
sides angibingelele bazalwane ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu haleluya
kwezimanga ngoba yena kashiyani futhi akalahlani uthi futhi yena omi ngakuye noma ohlala kuye namazwi akhahlela kuye uyonke akucelayo uyokuthola ngegama lakhe namhlanje angazi noma ngiqede inhloso yosuku nampa abafowethu ngapha eceleni but namhlanje sizothi happy birthday kumama engena ku chapter 60 weminyaka yakhe so namhlanje ke sizothi umama akhule angene kahle nakulesi sigaba futhi uNkulunkulu ame ngakuye futhi naye ahlale kuNkulunkulu angasuki ngizoshiyela kubafowethu Angipani ngishibuza uthi ambaneke nje neziyambuza ubunkosi ngisaba ithi uzongihlenya ubunkosi imbuzakhe mayithi umuntu uhluphenile ukuthi mangithi ngiyithatha bazalwane sekudala phansi Uthangithi bazalwane siphakamisa uHana manje. Nkosi. Elithi iBhayibheli ume esemtholile umntwana waya ethempelini. Nkosi.
nami ngitholile bangcwele ngokukholo bafundisi bami. Yes. Nathi umntana mina ngefo isikibhe esihle lesi. Guys. Uguys, bathi uguys. Amen. Bangcwele ingxolela ukukhuluma nampo makhelwane angikwazi. Kodwa hayi phela ngoba ngingakwazi, athi ngiyakwazi ukuthi ngicela ukudla. Kodwa nje ngithanda ukubonga nje uNkulunkulu. Ngiyabonga abangcwele. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi ngelinye ilanga kubantwana bami, hayi kubantwana bami bonke na kubaba. Ngithi namhlanje asambeni siyeswe ngoba ngiyathanda ukukholwa. Makuyisonto angazi kuba nalento efika kimi evese engathi ngcono ngalwa nabantu bonke mabethi abayisontweni ngathi ngalwa nomuntu. Ngathi nje ngamshaya ngaze ushayeka ngathi ngamshaya. Athi baba ngiyabona umlahlo. Makuyisonto yongcono uzovele kuthathe manje ngiyokubeka esonto. Wathamba ngesabathe manje ulalela khona. Yebo umusa ngibona nje yebo umusa ngibona nje umusa bazalwane